Nihlukumeza abantu abamnyama kakhulu nina man. Yazi nizenze ngani the best man. Hayi suka man. Khona manje kulama video nyana la. Ngibona umunye umadala man. Umama sekakhulile aninawo amahloni nje kuzobamba lo mama okhule kangaka. Kuthiwa uyiforeigner ngana mabhasi. Nifila kanjani uma ngabe umzali wakho? Kumzali wakho bamenza lento lebamngenise evinini sekakhulile. Uqathi okay ilizwe lingahamba la South Africa ngendaba lo magogo ngimbone lapha. Nimfake evinini. Nikwenzelani lo? Nihlukumeza abantu abamnyama kangaka. Hayi musani kuzothi manithengwa abelungu yokuhlukumeza abantu kube senizohlukumeza nabazali bethu man. Yes umzali wakho wena akusilo umuntu okuzele. Esilonga mangabe kuyintanga yakamama wakho kumzali wakho. Isinto sethu leso. Hayi suka nina man. Nifuna size sikhuluma singafuni ukukhuluma. Anzange ngabona ngisho nomlungu oyedwa mina ogugile nomhlukumeza nibhisi ngabantu abamnyama nibahlukumeza kangaka. Isono la khona kuphela indaba ukuthi imali yenu ile i1 rand. Yini lento leni yenzayo? Khona manje nibhisi ngoShidima. uShidima uzaliwe la eSouth Africa. Urongo mangaba ngazalwanga la eSouth Africa. Mara uzaliwe la eSouth Africa wayazothwala amacala yabazali bakhe. Uyingena kuphi lento uthi uma wami waseMozambique umunye waseNigeria. Ungena kuphi kule uthando lalabantu labo. Beka kuphi yena? Mkhombe indaba kaMekhona. Ngoba bayalalana labantu mabaqeda ukulalana bamithisana khona la eSouth Africa nikhona nina. Wazalwa lo mntwana nikhona nombhekile. Wakhula umntwana wazi wafunda isikole nikhona. Hayi musani kwenza lo mono ongaka nina man. Lo mntwana uShidima uzalwe la angazalwanga eNigeria. Mphena amapasi wakhe, nithatha umzali wakhe nobaba wakhe nibavalela ngoba yibona abayenze corruption. Hawu. Sithi sasibheke indaba lana mayisisi hayi ngize ngidineka mina ngikhuluma man. Hayi musani kwenza kanje. Nina kahle kahle nokubandlululo kundlula abelungu. Abelungu beba best kakhulu kundlula nini. Ingakho bozolithatha lelizwe le ngikhamisa niphinda futhi ngigqokela labelungu. Niyosuzwa ubani? Mani zohlukumeza abazali bethu abantu abadala kangaka nibagijimisele emavenini. Akusuma wakho awunawo amahloni okuphakamisa uma wakho wena ngeingubo umlongele evenini. Akusiyona intanga kama wakho loyo. Hayi cha musani kuzohlupha phela. Hawu. Hayi sifanele sikhuluma phela hey. Ngani sikungenhla manje ukuhlukumeza abantu abamnyama yazi. Hey, idudula lento kwenza ukutshele lento lokuthi ufanele uhlukumeza abantu abadala. Kuyiyona idudula. Incwadi yakho na ikophi yokusho ukuthi kufanele uhlukumeza abantu abadala abazala nina. Hayi man, hey musana ukuhlukumeza abazali bethu nina man. uShidima uzalwe la umuntu wala eSouth Africa. uShidima wala eSouth Africa.